Umshayeli weloli elidale inhlekelele ubesenkantolo kamanje ePalmbridge ebhekene namacala amane okubulala ngokungenhloso nelilodwa lokushayela budedengu. Kodwa-ke lokhu kubukeka njengokubuya kwesithombe sesigameko esenzeka kudala ku-Isaac Maruding ngo-1997. Walahlwa icala lokubulala ngokungenhloso nelokushayela budedengu. Kepha zibukeka zanda izinkinga zakhe. Umbuso uthi umsolwa akaboshelwanga endaweni yesigameko, kodwa amaphoyisa amzingele aze ambamba ePotchefstroom. Abameli bafuna ukuphenya ukuthi ingabe uyawabaleka na njengoba engazange ayibike ingozi emaphoyiseni. Umqashi wakhe ubehlele ukuba abameli bamtholele ibheyili ekuveleni kwakhe kokuqala enkantolo. Kodwa baye bahoxa kuleli cala emva kokuba umbuso uphumelele ngesicelo sawo sokuba kuhlehliswe isicelo sebheyili. Leli cala lizobuyela enkantolo ngolwesithathu oluzayo. uMaruding usagcinwe esitokisini samaphoyisa.